Sanibona, phinde nginibikelele nje namhlanje sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esasibusisile ngokuphila, esasibusisile ngothando, esasibusisile ngeweather, esasibusisile ngokuthi sivuke sisakhuluma, sivuke sisahamba, sivuke sisathinta, sivuke sisabona, sivuke sisaphefumula, sisawukhipha, sisawufaka umoya, sivuke sisakwenza konke, sivuke ingqondo zethu zisakwazi ukucabanga, zijule, zizindle, sisakwazi ukudla, sisakwazi ukubamba isipuni sizifake thina emlomeni because khona abangasenalo lelo thuba, sisakwazi ukwenza yonke into ngesikhathi esinaso, sisakwazi ukuhamba ezindleleni zokulunga, sisakwazi ukwenza yonke into esithanda ukuthi siyenze. uNkulunkulu esasibusisile ngelanga, wasibusisa ngomoya, wasibusisa ngemfudumalo, ngoba uNkulunkulu onjalo obheka zonke izidingo zethu ukuthi badingani amanzi, asibusise ngemvula, badingani imfudumalo, asibusise ngelanga ngisho kubusika kanjena, usibusisa ngazo zonke izinto esizidingayo, esizilangazelelayo, esizinxanelayo nako konke okufanelekile ngesikhathi esifanele. Yazi uNkulunkulu onomusa kangakanani, yazi uNkulunkulu onomnene kangakanani, yazi uNkulunkulu ophakeme kangakanani, uNkulunkulu sisizayo ezintweni zonke, uNkulunkulu ohlezi ehlalela ukuliveza uthando lwakhe, ohlezi ehlalela ukuveza ubuvi bakhe, ohlezi ehlalela ukuveza ubunene bakhe, ehlezi ehlalela ukuveza amandla akhe, ehlezi ehlalela ukuveza insindiso yakhe, ehlezi ehlalela ukuveza inkazimulo yakhe, uhlezi ehlalela ukuveza konke bantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ngokuba yena izithembiso zakhe zinguyebo, uyagcina konke okwakhe, uyagcina konke akwethembisile kithi. UNkulunkulu onjalo ongaguquki. Yazi each and every day sifunda something new ngoNkulunkulu, each and every day sibona something new ngoNkulunkulu. Ngobani? UNkulunkulu ophakeme ngampela, uNkulunkulu omuhle ngampela, uNkulunkulu oyikho konke kukho konke ngendlela sithembisa ngayo. Bantu bakaNkulunkulu ngifisa siqonde, sazi kakhulu ukuthi umdali wezulu nomhlaba zonke izibusiso sibusise ngazo, kumele singazithathi sinoma kanjani, kumele singenzi sinoma kanjani, but si-understand ukuthi ngaso sonke isikhathi konke sibusise ngakho kumele sikusebenzise, sikugcine, sikwenze ngendlela efanelekile. Simqonde umdali wezulu nomhlaba, simqonde phezu konke, sisondele kuye ngokwethembeka, because yazi uNkulunkulu uhlezi ethembekile kuthina ngaso sonke isikhathi. Alikho nelodwa ilanga la wangaveza khona ukuthembeka kithi, alukho nelodwa usuku la waveza khona ukuthi hayi namhlanje ngikhathele, namhlanje ngokuthi, namhlanje kwenzeka kanje, namhlanje anginasikhathi, namhlanje. No, but each and every day, all the time, unguNkulunkulu, ungubaba, ungumzali, ungumdali, ukwenza konke ngaso sonke isikhathi. Yena odalile izulu nomhlaba, yena ongcwele, yena okukhazimulayo. There's something that happened, unfortunately, kudala. Eyaqinula kakhulu uNkulunkulu. You know, as a person, ngiyathanda ukuthi mina izinto eziningi sizi-understande ngelevel yethu, uyi-understande ngawo ukuthi mina mase kuthiwa kwenzeka kanje ngingenza njani, uyifake kuleso sicathulo, uyifake lapho nalapho nawe umuntu. So what happened is ngenkathi uNkulunkulu ethumela lezi zingelosi leziyana eziwu-200 ezithumela ukuthi zize lapha emhlabeni, of which this story sisithola kakhulu kwi-lost book of the Bible, izincwadi lezi ezalahleka, because there's a lot ngeBhayibheli alipheleli la, because iBhayibheli ngiqonda kakhulu ukuthi kungabafundi noma kungothisha. iBhayibheli is all about the teachers, befundisa ngendlela abambone ngayo uNkulunkulu, beyala besho nje, behamba bekhuluma ngama-journeys wabo nanani, bekhuluma ngokuthi uNkulunkulu wathi kimi, wangiyala ngokuthi, wangihambisa la, wangiyekisa lokhu, wangenzisa ukuthi nokuthi, ngahamba kanje kanje. So they are all teachers. That is how you learn uNkulunkulu, ngendlela afundisa ngayo uJoel, ngendlela afundisa ngayo uBamosi, ngendlela uAbraham ambona ngayo uNkulunkulu afika ngayo kuyena, ngendlela bonke ngokwehlukana kwayo, Paul, etc etc. So not everything is written la eBhayibhelini, because not just lezi zinto ezibhalwe eBhayibhelini nalabantu ibona kuphela who existed back then. There are many. That is why kunezincwadi zoMakhabhizi ezikhuluma deep ngo-Alexandra, kunezincwadi eziningi ezahlukahlukene zo-Enoch ezikhuluma deep ngo-Enoch, because naye wahamba noNkulunkulu. He had a very very powerful journey noNkulunkulu. Kunezinto eziningi ekumele sizazi, siziqonde. Kukhuluma kakhulu ngoJesu, first book of uMaria, khuluma kakhulu deeply ukuthi uJesu esamncane kwenzeka ukuthi nokuthi uJesu wayekwazi ukulapha ngisho ngoblanket wakhe. Imagine ublanket lo umntwana kumgoqwa, wawuthi unekiwe lapho uphephezela, kudlula umuntu ogulayo, oyihlanya noma onani,
ngokuphephezela nje kwawo bese yaphulukisa kuphume lelo demon naloyo moya. So zonke izinto ezazenzeka kudala ziningi kakhulu ngendlela eyisimanga. There is a lot that happened and there is a lot that we can learn and understand ukuthi impilo is so deep. Impilo is about maneuvering each and every day. Impilo is about talking nabanye abantu. Impilo is about drinking. Impilo is about eating. Impilo is about sleeping. Impilo is about everything oyenzayo ngezandla zakho ngezinyawo zakho usaphila lapha emhlabeni. So impilo is about all of that. So singabantu kumele sazi si-understand ngaso sonke isikhathi ukuthi kuningi okukhona, kuningi okuzayo, kuningi futhi okwenzakala njengamanje. And okwenzakala njengamanje will influence okuzayo kusasa. Okwenzakala njengamanje ikona okuzoveza ukuthi kusasa sizophila empilweni. Kusasa kuzokwenzakalani ngendlela esihamba ngayo manje, ngezinto ezenzakala njengamanje. So singabantu kuzomela sazi siqonde kakhulu ukuthi konke okwenzakalayo noma konke esikwenzayo thina singabantu plays a huge and a big influence ezimpilweni zethu. Kudlala enkulu indima kithi ngathi uqobo. So singabantu as I was saying ukuthi lezi zingelo sezu200, I just want you to picture indlela uNkulunkulu ekwenzeka ngayo zonke lezi zinto kuyena. Lezi zingelo sezu200 uma zifika lapha emhlabeni zafika zaletha zonke izimfihlo, za reveala yonke into uNkulunkulu ayidalile. Za reveala zonke izimfihlo zasekhaya ezulwini. Zonke izimfihlo ukuthi isibuko ukwazi ukukhuluma naso, sikhulume nesoul yakho, sikhulume noqobo lwakho. Za reveala ukuthi ukwazi uvusa kanjani umuntu umchant ethuneni, sivuka ispirit somuntu elele efile kanjalo. So kuningi abakuletha la kodwa kwawelela ezandleni ezi-wrong. That is why namhlanje ukwazi ukuthola isangoma sikwazi ukuvusa ispirit wherever, because le information le yafika yawelela ezandleni ezingekho right, ezi-wrong ngenkathi ifika lapha emhlabeni. So we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi each and everything eyenzakala lapha emhlabeni, eyenzakala ezimpilweni zethu, eyenzakala ngaso sonke isikhathi, there are two hands. Because abantu abaningi baye bathathe bafune ngokuthi ngoba nakho yenzekile nje lento yalapha yana ngasizakala nalapha ngakwenza ngasizakala, so isiphi isidingo sokuthi ngikhonze uNkulunkulu yena akasizani, uNkulunkulu ukuthi nokuthi. But we need to understand abantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yedwa futhi uNkulunkulu akaguquki. Akusho lutho ukuthi uhambe waye kwisangoma safika sakusiza wasizakala nangampela bese uthi hayike shothi uNkulunkulu ovumile. There's nothing like that. Because abantu banayo leyo mentality yokuthi athi umuntu ngizokuhlanganisa ukuthi ulokhu njani uNkulunkulu plus nokhokho bami bayabambisana ngempilo yami bangisiza ibona bangenzela zonke izinto. There is nothing like that. Bantu bakaNkulunkulu, it's either you serve one God, serve a living God, or you serve nothing. If uzothi ubabambe baba u2 khona yedwa ngekaze ajabule. You are busy serving one kahle kahle unganakile wena. Useva oyedwa kahle kahle kulaba baba u2. Phela wena uzitshela ukuthi you are serving bona baba u2, or uzitshela ukuthi hayi ngikhonza uJehova, hayi mina ngikhonza ubani, kanti you are busy serving oyedwa. And I promise you uNkulunkulu akabhangwa. And uyasho ukuthi uNkulunkulu mina nomhawu, ngiNkulunkulu nomono, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. He is the only one odinga ukukhonzwa, odinga ukuthi ahlonishwe, odinga ukuthotshelwa, odinga ukwesatshwa. So if ungakwenzi lokho, then noma if ukwenza uphinde ukwenze nakwabanye, then because if you are in a relationship nomuntu nithandana or nishadile, uzothi hayi ngiyamthanda naye nalo munye ngiyamthanda, then khona ozongajabuli because akazohlezi sithola isikhathi sakho. Ngithi kodwa ethe wesifuna sonke isikhathi sakho ngoba uthe mthande ngenhliziyo yakho yonke uNkulunkulu, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke. So if you are serving another God as well, what are you doing? Inhloko sethu sithi onkulunkuluwana bayaphila. I remember nje ubaba uMose ngekathi ethunywa uNkulunkulu ukuthi ayokhipha abantwana bakaIsrayeli esandleni sobugqila sikaFaro. Ngale nkathi uNkulunkulu esembonisile ukuthi le nduku yakho lo iphethe awilahle phansi, wathi ilahla phansi yaphenduka yabe inyoka, wathi seyicosha futhi yaba right, yabuyele yabe induku. So uMose uza ngokuthi vele
mina ngiya kuFaro ngiyombonisa nje ukuthi uNkulunkulu unamandla kangakanani, ngiyombonisa nje ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. So ufika laphayana usefika ngogqozu afika ilahle phansi induku yakhe iphenduke nangampela inyoka. And uFaro was like, oh okay, so what? Wozani, Zanos, Zangoma, benzi bemlingo, come. Mebabiza bafike benza the same thing. Why? Because zonke izinto zasezulwini bantu baNkulunkulu, I want us to understand this thing ukuthi everything yasezulwini, zonke izimfihlakalo zasezulwini, they came lapha emhlabeni through those angels zalendela ezandleni ezi-wrong. They taught people all these things. They taught people yonke lempilo. They taught people ukuthi abenze kanje bahambe kanje. And babe bafundisa zonke lezi zinto. Obviously nabanye bafundisa abanye, bafundisa abanye, bafundisa abanye. Okuyizinto bezingafanelekile because uNkulunkulu wayekade engazithumelanga vele kwasiqaleni lezi zingolosi lapha emhlabeni ukuthi zizofundisa abantu zonke lezi zimfihlakalo zasezulwini. But wayezithumele lapha emhlabeni ukuthi zizokwenzani? Zizoshumayeza abantu, zibatshela ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, zibafundise ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, yiphi intando kaNkulunkulu kumele bayenze, yini kumele abahlalela ukuthi bayenze noma bayiphile lapha emhlabeni. But ngenxa yokuthi bona they came here and changed all the rules, bavumelana ukuthi ayingeke ashadeni nalamakhosazane because babona abantu besifazane bebahle kakhulu, so bavumelana ukuthi ayisiyashada. And then mase beshadile ke baqala bakhipha zonke izimfihlo. That is why namhlanje umhlaba wonakele kangaka. That is why namhlanje kugcwele onkulunkuluwana lapha emhlabeni abakwazi ukwenza izinto ezikwazi ukwenziwa uNkulunkulu. Not that I'm saying ukuthi bakwilevel efanayo noNkulunkulu, never. Abasoze baba kwilevel efanayo noNkulunkulu, but they came bakhipha zonke izimfihlo zesizulwini, yonke into eyindalo kaNkulunkulu, yonke into uNkulunkulu abayidalile wayihlelela. So bona ke njengamanje sebekhipha ngezindlela besebenzela bona, besebenzela ubumnyama. Cause singabantu kumele si-understand ukuthi uNkulunkulu akasigodlele lutho. uNkulunkulu uyathanda ukuthi sizazi izinto. uNkulunkulu sekwayibeka kanje futhi le ndaba wabeka ngokuthi it's like uzothatha icomputer noma i-laptop uzoyinikeza umntwana wakho. Obviously wena njengomzali uzomnikeza with i-mentality noma with i-plan yokuthi okay le laptop le ngifuna ukuthi ayisebenzisele uWord, uPowerPoint, uExcel, ayisebenzisele izinto zesikole so that ezokwazi ukuthi yena njalo ama-assignment yakhe atypiwe mahle, aclean, printiwe, zonke izinto zakhe zihamba kahle. Mind you, by giving the child leyo access to that kind of thing, umnikezela ukuthi enze izinto ezizomsiza, not that akukho kunye okwehlukile okungekho lana, konke kukhona, but ubufuna ukuthi akusebenzise ngale ndlela. Ikanjalo ke le ndaba nathi singabantu, yes zonke izinto zidaliwe zikhona, but uNkulunkulu asembulela khona ngesikhathi esifanele, usembulela ukuthi kube usizo kuthini. It's just like leya laptop leyana. It's not like awekho ama-games kuyona, abekho Facebook or WhatsApp, izinto ezingamoshela isikhathi. Kukhona konke, kodwa wena uzomintroduce ukuthi now PowerPoint, mofuna ukwenza ama-presentation esikoleni, manine assignment nani noma ama-project. Now Word ukuthi uthole ama-assignment akho waprinte, mobhale ama-letters, ubhale zonke lezi zinto and printed bese kuba right. So as a parent noma as a provider usukuzama ukuthi ngaso sonke isikhathi asizakale enze okufanelekile okulingene naye. And then bona babona okunye ke, babona ama-games, aspende most of the time kwi-game aze akhohlwe ukuthi kumele enzeni, aspende most of the time ku-WhatsApp aze akhohlwe ukuthi kumele abhale, aspende most of the time Facebook aze akhohlwe ukuthi kumele enze okubalulekile nokusemqoka ngaso sonke isikhathi. So that's what happens even with people. uNkulunkulu kahle kahle into ayifunayo ukuthi simesabe, simukhonze, senze intando yakhe, sisondele ebukhoneni bakhe, and then siphelelise icebo lakhe ngaso sonke isikhathi. But ngezinto ezikhona njengamanje kwenzakalani, sithatha zona and we spend most of our time kuzona lezi zinto ezingasizi ngalutho. We spend most of our energy kulezi zinto ezigcina zisilahlekise nokukhona kaNkulunkulu, ezigcina zisisusa
endleleni yokulunga ezigcina zisisusa lapho kufaneleke khona nalapho kumele sihambe khona ngokuhola nangokusizwa ngumdali wezulu nomhlaba. I hope we understand abantu baNkulunkulu, because all these things are very addictive. And the Lord knows that, because uNkulunkulu uya-understand ukuthi imizimba yethu kanjani. Imizimba yethu ithande, ifune indlela ecorrupt ngayo. Ingqondo zethu ziyafuna zihlezi zilangazelela, hlezi zifuna nje ngaso sonke isikhathi. So uNkulunkulu uyake asilimithe to giving us this kind of information ngoba yazi ukuthi le izosiqoqa, le izosiza, le izosihlenga, le izosihlunga, le izosiphilisa kanje. Ebese thina sifunani? Sivele sifuna ungaphezulu, sifuna uku-excel ngithi. Sivele sifuna ungaphezulu thina. Sifuna ukuzama, sifuna ukubona, and then lezi zinto mase zisilimaza, and then siqale phansi kuthuke yena futhi uJehova umdali wezulu nomhlaba. So engizama ukuveza kakhulu ukuthi onkulunkuluwana bayaphila abantu baNkulunkulu. Because abantu abaningi bazoba nokuzibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi lento yenzeke lapha yana, into enkulu kangaka ilento yenzeke. Because konke vele kwadala uNkulunkulu, kwadala uJehova. But ngenxa yokurevealeka nokukhipheka kwamaqiniso abengamele aphume ngendlela aphula ukutshe ngayo, kwase kunakala kanjalo ke. Kwase kubheda kanjalo. So kunezinto eziningi esithi uma sihlala sijula ngazo singabantu, sizibuza ukuthi zenzeka kanjani? Kungani zenzeke? Futhi iyiphi indlela yokwehlukanisa uma bonke benza into eyodwa nefanayo, ngoba kunzima ukwazi nokwehlukanisa ukuthi lento onayo noma oyitholayo uyithole ngesihlandla esiyiso noma esiyiso yini nesifanelekile. So ngaso sonke isikhathi it's going to be hard to differentiate and separate ukuthi lento uyithole ngendlela efanelekile, lento uyithole kahle, uyithole ngesandla esiyiso. It's going to be hard to differentiate because manje yonke into siyafana, manje yonke into sikhona, manje yonke into everything sekuyingxubevanga kugcwele manje lapha emhlabeni. So you will never know, you will never understand ukuthi isiphi isandla esinikezile ngempela, isiphi isandla esabelile ngempela. And then abantu bacabanga ukuthi konke kuvela uNkulunkulu, uyena ovumile. That's ridiculous bantu baNkulunkulu. uNkulunkulu mayakhipha isiyalezo ngento, usikhipha kube kanye, akaziphinde. Bese kuba kuwena ukuthi leso siyalezo yasilalela noma cha. And we live in times whereby we live with people njengamanje who bathayi uNkulunkulu, bathanda bonke abantu bakhe vele abewushaya impompoloza. But uNkulunkulu esho kahle encwadini yabaseGalatia chapter 5 ukuthi izithelo zenyama okudakwa abenza okunje abasoze balibona ifa lombuso kaNkulunkulu. So le ndaba abantu baNkulunkulu fana nomntwana uma ehlala ecreche, ebese kufika umngani wama wakhe asebenza naye. Mind you, umntwana is used to ukulanda. So I want to specify noma ngifuna ukuveza njengamanje ukuthi it's hard to differentiate izandla ukuthi okay sekuyilesi manje sekuyilesi. So ila kudingeka khona umoya wokwehlukanisa, but it's the spirit of discernment, spirit sokwazi ukwehlukanisa ukuthi no isandla esihle lesi, no isandla sifanelekile, no isandla silungile lesi, kanje. So kufana nomntwana uma ezohlala ecreche, number 1 hlezi landa uma wakhe, hlezi emthengela ukuthi nokuthi. So ngelinye ilanga kuvele alandwe umngani wama wakhe, memlanda amlande emthengela the very same things, kanti akaseyena umngani wama wakhe, mhlawumbe useyisitha sikama wakhe, but the child doesn't know that. So ngengane ngokungakwazi lokho ngeke zibe nayo sure ukuthi ithunywe uma wakhe ngempela, but ngenxa ukuthi ufika wathi hayi ngithunywe uma wakho, uthe ngizokulanda namhlanje ngoba yena emsebenzini obambekile kanje. Obviously because uzothawu uthunywe uma, okay uthe ngiphatheleni, wamphathela ama chips lawa ajayele ukuthi awaphathe. So that's how it becomes hard to differentiate ukuthi which hand is working now, which hand is helping njengamanje. So ngale nkathi esefika esemthatha nani kanti akafuni ukwenza lokho, they just want to torture ingane. So you will not know because uzokunikeza lama chips umsala ajele ukunikeza wona, uzokunikeza the same treatment oyijwayele oyifisayo oyaziyo.
So umbuzo uthi uzowazi ngani ukuthi kuvela endaweni efanelekile nelungile? Because isitha is, what is he doing? He's just mimics everything evele ekhaya ezulwini. Ulingisa yonke into eyenzeka ezulwini. Ulingisa yonke into uNkulunkulu akayenzayo. That is why amakholwa amaningi exwayisa ukuthi aqaphele izinto azikhipha ngezindebe zayo. Aqaphele konke akukhuluma ngomlomo wawo. Why? Because isitha will just look and see ukuthi okay, uNkulunkulu wenza kanje, uNkulunkulu wenza kanje, and he will come and mimic the very same way. Actually, you first plot ukuthi yiphi indlela ongakwazi ukuthi umnikeze intuba ngayo, uvule ngayo umnyango, and then mase suvulile lo mnyango, he will enter ezenze uNkulunkulu, and then mase sezenzile uNkulunkulu, you will not be able to see ukuthi ngampela kusaWuNkulunkulu ongiholayo noma ongisizayo noma ongilondayo, but sekuba umnyama osebushwankathele sebungaphezulu. I just remember nje, even from the lost book ya Adam no Eva, whereby abazali bethu ngenkathi sebephumile ensimini yase Eden, isithi sasilibele nje sifika siziguqula ingelosi yokukhanya, siziguqula sizenza ingelosi yokukhanya, because sasazi ukuthi balangazelelana Adam no Eva, sasazi ukuthi bafisane, bafuna uNkulunkulu kakhulu kangakanani. So sathi sifika kubona sithi ke imina ngithunywe uNkulunkulu kanje uthe angizontshela ukuthi usiyangixolela asambeni, siqambe amanga, and then nabo ngokuthi babefuna belangazelela ukuthi uJehova bathithelele ababuyisele ensimini, bese balandela. Kanti sithe sesifuna ukubayise weni, mase sifike nabe weni sifike sibaphushele lapha phansi bawe bafe. And ngaleyo ndlela kwenzeka izinto ezingafanelekile. So simimika yonke into because singaziguqula sizenze nanoma yini, nanoma ubani, nanoma kanjani. Not saying ukuthi we should be afraid ngaso sonke isikhathi ukuthi isitha sizosilinga sizosiguqula nanana, no. We just need the spirit from the Lord of discerning, sikwazi ukwehlukanisa yonke into ngaso sonke isikhathi, so that sizokwazi ukuthi okay, now isandla sokuthi, now isandla sokuthi, now kwenzeka ngale ndlela. And abantu baNkulunkulu kumele sikwazi kakhulu sikuqonda ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba, iziyalezo zakhe zihlezi zimile, zihlezi zinjalo, zihlezi zinguyebo, uhlezi eyala kanye. And thina into emele siyenze ukuthi sihlale eziyalweni zakhe lezi siyaleze ngazo, so that singeke zashintsha. Because it's very hard, I don't want to lie, kuba yinto elikhulu ngampela to be able to differentiate and discern. That is why kumele sihlale ebukhoneni baNkulunkulu, sihlezi njalo sikhiqiza izithelo zakamoya, which is what more especially ukuzithiba nokulinda nokubekezela, ukuzithiba, ukulinda, ukubekezela. Because if you hold lezi zithelo lezi, uzokwazi ukuthi uzithibe ezintweni zonke, ngoba mawufuna zonke izinto zasemhlabeni uzitshela ukuthi hayi uNkulunkulu ongibusise ngalokho, kanti akuseyena uNkulunkulu sekuyisitha qha. Ebese uba nenkinga ke after uyitshela ukuthi adunikwa uNkulunkulu, kanti adunikwa isitha, lento izokudalela more stress empilweni yakho, izokudalela izinkinga kakhulu. Nokulinda, uNkulunkulu uyalindwa, he can take his time. Wena uzongalinda uzothi hayi nje bathi ngiqeda ufasta nje impilo yami isifile vele isila. Kanti cha, akunjalo. Number 3, ukubekezela. Mele ube umuntu okwazi ukuthi ubekezele. And it links very well nokulinda. Ulinde ngokubekezela, uthobele uJehova umdali wezulu nomhlaba. Khona ezofika ngesikhathi sakhe, futhi khona uzokwazi ukuthi usibone isandla sakhe. Mele siqaphele ukuthi thina singahambi ngezithelo zenyama, singahambi ngezithelo zenyama, sihambe ngezikamoya. That is when we will be sure ukuthi nempela sisebukhoneni baNkulunkulu, nempela sihamba ngakho, nempela sisizwa uNkulunkulu ezindleleni zonke kukona konke. So okuyinkinga kakhulu enkulu sibhekene nayo singabantu lapha emhlabeni ukuthi sihlezi sinezidingo. Well, as any person, especially a child, as any child will have, futhi kuba khona lapho ethembela khona ukuthi okay, uzofumana usizo ngendlela aludinga ngayo. Futhi ngisho kunjalo siyazi ukuthi deep down umzali uyedwa umzali abantu baNkulunkulu okungumdali wezulu nomhlaba, nguye okwenza konke futhi osabela konke ngesikhathi esifanele. Kodwa kuyenzeka nesitha sizenze ingelosi yokukhanya, he always does that, ukuze siduke
sidukelane thina nomdali wethu ngokusinika the exact things umzali asinike nesilindele ukuthi asinikeze zona. He gives you exactly lento umzali wakho angakunikeza yona, so that uzolahleka, so that uzoduka. So singabantu lapha emhlabeni, the fact that asikhulile kakhulu kwezikamoya, asi-understand izinto ezi-spiritual, sihlezi sihamba ngokwenyama, that is when sizongaqondi okukaNkulunkulu, sizongasiqondi isandla sakhe mase sifinyelela kithi, sizongaqondi mase sisabela, sizongaboni uJehova mase sisondela kithi. And ngaleyo ndlela ilapho silahleka khona, ngaleyo ndlela lapho silutheka khona, ngaleyo ndlela lapho sishwankatheka khona, lokho ongafanelekile. Now umbuzo uthi umuntu angazibuza wona ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi izinto zenzeke empilweni noma ungakholwa. Yes, this is the most important question abantu abake bazibuze wona, ukuthi ngoba ngikholwa nje kodwa yonke into right futhi angikhuleki. Yazi ngoba baningi onkulunkuluwana abakhona la emhlabeni, ababusayo, abakwazi ukwenza izinto zenzeke, ngoba kumele sikhumbule into yinye ukuthi imali bantu baNkulunkulu ingekaKhesari, into yalapha emhlabeni. So any spirits have control over it. Athi umuntu mina ngiright, angikholwa, angikaze ngakholwa, but ngiyayisebenzela, ngiright, nginemali, nginemoto, nazo zonke lezi zinto. Because abantu abaningi bane-belief ukuthi impilo is about izinto eziphathekayo, impilo is about imoto, impilo is about imali, impilo is about unani. That is not what life is about, kahle kahle. So uzothi ngoba nginayo yonke into shuthi ngiright, nginayo yonke into shuthi angimdingi uNkulunkulu, you know? So that is something la ilahleka khona. Do not take izinto eziphathekayo uzenze zibe ngaphezulu noma zibe at the front, ekuthenini ayike uNkulunkulu angimdingi, ekuthenini ayike mina ngiright, ayike ngiphila impilo yokuthi mina. No, it doesn't happen like that bantu baNkulunkulu. But ngaso sonke isikhathi into kumele siyazi, siqonde, si-understand ukuthi mudlile, waqoka, wageza, wanele, uright. Lokho kwanele, awudingi ungaphezulu, awudingi lutho enye, but uyamdinga uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, uJehova wangampela. And sihlezi sazi ukuthi zonke lezi zinto, bonke labo nkulunkuluwana bazama ngakonke okusemandleni ukuthi kungakhonza uJehova umdali wezulu nomhlaba. Bazama ngokusemandleni ukuthi kungakhonza uNkulunkulu ongcwele, okhazimulayo, lo one-authority, lo onokhiye wasembusweni wezulu. Into ezanyayo ukuthi abantu bangawuboni umbuso wezulu njengayonke le moya, because yona iyazi ukuthi ayisoze yawubona umbuso wezulu, iyazi ukuthi xoshiwe ngunaphakade. So ngaso sonke isikhathi into ezoyizama yona ukuthi yenze wena uqhubeke ukhonze yona, uzibone ukuthi hayi ngiright, ngiphelele vele nje impilo yami right, hamba kahle nani, kanti isiphetho sayo yethi hamba right nje kamanje, ngokubona, ngokuphila, udla kahle, phila kahle, no-2-door fridge lapho ogcwele lonke uhlobo lwento ongayicabanga oyithandayo, unayo yonke into efisayo noyilangazelelayo. But isiphetho sakho siyini? Unayo yini uKristu? Uhlengiwe yini, wasindiswa na? So bantu baNkulunkulu into emele siyazi, siqonde kakhulu ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sihlezi sihlengiwe, sihlezi sisindisiwe, sihlezi sisebukhoneni baNkulunkulu, ukuze njalo sizokwazi ukuthi we are guaranteed to umbuso wezulu, ngoba wona esiwulangazelelayo sonke ngokuphila kwethu lapha emhlabeni. So ungacabangi ukuthi uma unayo imali, unazo zonke izinto, uright, uphelele. Because and abanye bayazi ukuthi bamdinga kangakanani uJehova ngokuthi nguye umenzi wakho konke, agcine esethi umuntu ngizokubamba kokubili, athi hayi uNkulunkulu wami nedlozi lami, ibona nje abangisizayo, babambisana nje empilweni yami. Because deep down uyazi ukuthi kumele engabe uthembele uNkulunkulu onguJehova umdali wezulu nomhlaba, kodwa ngoba ukubambe kokubili ubuya angamthembi uNkulunkulu. Kanjani na uncamela ukuthi kuyahambisana, kanti cha, akukaze futhi akusoze kwabanjalo. Lento kanje ifana nokuthi nihlele ekhaya niyingane, kukhona abantu, ifana nokuthi lento le
uyazi ukuthi uJehova uyena umdali wezulu nomhlaba. Uyazi ukuthi uJehova uyena owenza konke. Uyazi futhi ukuthi uJehova uyena ngathi memcela amnikeze leyo nto. But ngenxa thina yokuhlezi silangazelela ilukuluku sifuna zonke izinto ngendlela yethu, uyakaze athembele kwabanye uNkulunkulu. Athi hayi idlozi lami lizokunikeza ukuthi and like liletheke leyo nto leyo ngesikhathi esisheshayo phela lona. Noma lo uNkulunkulu omthembile yena akathi ukuthembeka quicker than uNkulunkulu. Ebese ethi hayi uNkulunkulu uyangisiza nedlozi lami yangisiza. Efuna ukubamba konke kanti abantu baNkulunkulu akuhlangane futhi akusoze kwahlangana. So one thing I want to specify ukuthi ifana nokuthi lento nihlele ekhaya. The reason why abantu beke bezibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu akwazi ukwenza into nale moya ikwazi ukwenza into if le mimoya imncane ngoNkulunkulu, if lezi zinto zincane ngoNkulunkulu. I want to tell you something ukuthi mangabe usahamba in the flesh ungakakhulu kwezikamoya umncane, awuqondi lutho, awazi lutho. So lento ifana nokuthi nihlele ekhaya ningabantwana and then umama thola ukuthi akekho kodwa kukhona uanti, uthola ukuthi kuphekiwe, uthola ukuthi kuyatholakala ukudla. Yes, nijwayele ukuthi umama ophekayo. Yes, nijwayele ukuthi uyena ohlezi nikeza ukudla. Yes, nijwayele ukuthi yena isandla sakhe esihlezi siluleke ekuthenini awu sithola isitambu, sithola ubhontshisi, sithola 1 no 2 no 3. Kodwa ngisho engekho kwazi ukuthi qhubeke kudliwe because khona bani, khona uanti. Why? Because bo bawu2 bakhulile, bane understanding yokuthi ukuze kudliwe kumele kuphekwe, bane understanding ukuthi kuyathoswa kanje, kwenziwa kanje nakanjena kanje. Ngaleyo ndlela into abakayenzayo bona bayabambisana. Alright, noma bengabambisana but nalo uyakwazi ukwenza, nalo uyakwazi ukwenza. Nami ngiyakwazi ukupheka ubhontshisi, no-anti uyakwazi ukupheka ubhontshisi, nalomunye nakanjalo ngokwehlukana kwabo. So what I'm trying to say ukuthi the fact that awusasondelene noNkulunkulu doesn't mean ukuthi impilo yakho is just gonna, but into ezokwenzeka ubumnyama will take place, qhubeke budlala indima because izinto wena ozilangazelelayo zalapha emhlabeni, izinto eziphathekayo ezivele ziphethe ubumnyama. I don't know if people can understand me mangithi ubumnyama bufana noNkulunkulu lapha emhlabeni, but uNkulunkulu balapha emhlabeni bake bafake in small letters, banguNkulunkuluwana nje kuphela ngoba nabo bafuna ukukhonza, nabo bafuna ukukhothanyela, nabo bafuna ukuthi kwenziwe ukuthandwa yibo. So imimoya yonke in the realms of the spirit iyazi ukuthi kwenzakalani, iyazi ukuthi kwenziwani, iyazi yonke into ngoba ikhulile, ngoba yazi kwasezulwini, ngoba yazi ngisho intando kaNkulunkulu. But baNkulunkulu need to always remember ukuthi le mimoya iyazi uqobo lwakhe uNkulunkulu sekuyambona, lihlala nayo sithi asazi uqobo lwakhe uNkulunkulu seke sambona, seke sahlala naye for as long as the period abahlala naye ngayo. So siyazi yonke into isitha, sazi konke ngoNkulunkulu, sazi konke, thina sazi lutho. That is how sithatha i-advantage, that is how sithola intuba, that is how sithola ithuba. And futhi if we are not intending, sizimisele ukuthi mhlathi sikhule spiritually, sizimisele ukuthi senze intando kaNkulunkulu, sizimisele ukuthi senze ukuthandeka enkosini, that is how we get to be led wrongfully. Ngale nkathi sekwenzeka izinto ezingafanelekile ke ezingekho right ngezimpilo zethu. Why? Because thina sizimisele ngokukhula senze intando kaNkulunkulu sibe badala. Another important fact ukuthi ngale nkathi sihlala enyameni thina, sihlala ebuntwaneni like I just mentioned. Ngoba kusuke kukuningi esingakuboni. Kodwa uma sikhule kwezikamoya sibona okuningi futhi siyahlakanipha kakhulu ebese sifinyelela ekwazini ukwehlukanisa ukuthi lokhu kuvela kusiphi isandla. You know, when you grow kwezikamoya, you are able to separate ukuthi lokhu kuvela lesi sandla, lokhu kuvela lesi sandla, lokhu kwenza kanje, lokhu kwenza kanje. Ukwazi ukuqonda konke lokho. But if singasondelene noNkulunkulu asisoze sakuqonda uma singeze sathembela kuye yedwa, sahlalela futhi ukumulinda
kokubekezela. Ngoba lokhu uNkulunkulu angakunika kona, nesitha futhi singakunikeza the very same thing. Kulula nje kakhulu. Okubalulekile kodwa ekumele sikubheke ukuthi isitha into esimelene nayo injabulo yomuntu. I repeat, into esimelene nayo injabulo yomuntu. So nanoma sikunika ini, you will probably suffer first. Kuzomela uqale uyikhandlekele kuqala, ushisekele kuqala. You have to work extra hard and you have to pay after all. Like if uzothi uphiwe idlozi lakho umsebenzi, okay, lizokunikeza umsebenzi, but lizokunikeza umsebenzi ozoba isiqhila kona. Ukuhlukumeze, bekuhlukumeze, whether bayathuka isejaldini, bakhumbuza ukuthi uyisigqila, bakushaya, bakwenze zonke lezi zinto. Ubuye ukhathela, awuthandi ngisho ukukhuluma, awuthandi ngisho ukuhleka. Phinde futhi dukuduku, sekumele uhambe uyobonga futhi lezi zinto. Usuyakhokha futhi wena futhi. Ngiyabona kodwa uthi uphinde ukhokhe. Usikhokha kanjani isibusiso sakho? Because it was your blessing. Angithi you're blessed, ngibusisekile Nkosi yami. Kwenzeka kanjani ukuthi uphinde ukhokhe? Ayithi umunye ubusisekile ngemoto. Uthi mawubusisekile ngemoto, kodwa ebeyikhokhela mhlawumbe 10,000 njalo ngenyanga. Nayi monthly installment imile nje 10,000 ngqo. Phinde futhi nayi i-insurance ngapha 5,000. Seku 15,000 already. I-maintenance kona konke, petrol inyanga yonke. Agcine sekhokha umuntu plus minus 20 to 30,000 ngale moto le. Kuzokwenzakalani? Sorry, bese kuthiwa uphelele umsebenzi kuzokwenzakalani kule moto? Tell me. Izohamba. So ibisibusiso kanjani? Phela mseko kumention lokho ukuthi you can't say into isibusiso kodwa if isa usasengcupheni ukuthi ungayiluza nanoma inini. Usasengcupheni ukuthi ngakulahlekela nanoma inini. How is it a blessing? Isibusiso kanjani? Because isibusiso into yakho. It's like manje usiza umuntu athi Inkosi kubusise. Usithatha uhambe naso. Kuke kwenzeke yini lesi sibusiso uma uhamba naso? Mele phinde sikuthwalise kanjani? Athi Inkosi kubusise mhlawumbe akunikeza u10 rand. Kuyenzeka yini lo 10 rand loyo? Kudingeka ukuthi mhlawumbe uphinde ubuyisele kuyena, mhlawumbe indlela thizeni. Does something like that happen? And obviously not. Akwenzeki. So isibusiso abantu baNkulunkulu, we need to understand ukuthi siyinto enjani. What I'm trying to highlight kakhulu ngalehlobo ukuthi onkulunkuluwana bayaphila. So singacabanga ukuthi yonke into ivela kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba nalabo uNkulunkulu, they can give you lento abakunikeza yona just so that uzofela kubona, ungeze wafela enkosini. Just so that ungeze wakholwa ngokuphelele. Just so that ungeze wayenza intando kaNkulunkulu. Just so that uzohlezi ungenakho ukuthula. Just so that uzohlezi unenkinga. Just so that uzohlezi ukhala. Just so that uzohlezi uhlukumezekile. Just so that uzohlezi kuningi. So bantu baNkulunkulu masisazi futhi sisibone isandla sikaNkulunkulu ngendlela esiyiyo, ngoba unguNkulunkulu ohlezi enawe. I promise you, uhlezi enawe uNkulunkulu. Uhlezi ehlalele ukuthi ube nakho konke wena muntu. That is what the Lord uhlalele lokho ekhaya ezulwini. Uhlalele ukuthi abantu basizakale, abantu baphile, abantu bahlengeke. That is why namhlanje uNkulunkulu izifo ezingaka, kwezinto ezingaka ezibulalayo, sithi masizidla kodwa singafi. Ukudla indlela ekuthakathwe ngayo, izinyama ezidliwayo, jovio konke, even fruits. Usiyalidla iveg uze ukuthi it's got a very very strange taste. Iveg alinayo leya taste yalo ekumele ngabe linayo. Kodwa phela uthengile esitolo akumele ngabe utaste kanje, because uyawazi taste yakho kodwa phela kahle initially ukuthi uyitaste kanjani. And the one unfortunate thing ukuthi le mimoya ngokuthi hlezi provide izinto
yenza igaye leli lukuluku lokuthi awumdingi kangakanani uNkulunkulu, which is ingozi enkulu, because we always need the Lord. Sihle simdinga umdali wezulu nomhlaba every day, every second, every hour, every minute. Simdinga njalo more than we can even think and imagine. So ngale nkathi umoya ulibele ukusiza, ulibele unawo, uhlezi unawo, ugcina ungasamboni ukuthi umdinga kangakanani uNkulunkulu. Ugcina ungasasiboni isandla sakho ukuthi kumele siluleke kangakanani kuwena. Ugcina usulahleka endleleni, ugcina usuluthenga ngendlela oluthika ngayo. Siyamdinga uNkulunkulu, abantu baNkulunkulu, each and every day. Siyamdinga ngoba lapho le moya iyokujikela khona, uzozisola ubuyele kumzali weqiniso okunguJehova. But be careful kungaze kwaba late, because uNkulunkulu siyamazi, siyazi ukuthi ungumzali, siyazi ukuthi kumele sihlezi sisebukhoneni bakhe, siyazi ukuthi kumele sihlezi senze intando yakhe, siyazi ukuthi kumele sihlezi sikhonza sidumisa yena. So if ngaso sonke isikhathi singeze sakwenza lokho noma sakuphelelisa lokho, kuzokwenzakalani ngathi? Sizolahleka. Labe sithi sibathembile, they will eventually, it's like umntwana ozothi uthembele nje uma wakhe, uzothemba umama uyena uzomnakekela uma nobaba. What if they die ngelinye ilanga kwi-car accident? Nasebeshona lapho kwi-car accident, usuthembele bani? Usuzithembe wena? It's all about trusting umdali wezulu nomhlaba konke ngaso sonke isikhathi. Sithembe yena, sihlale ebukhoneni bakhe, sigcine imiyalelo yakhe ngokuphelele, singathembi abanye uNkulunkulu. Hlezi sazi abantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu bakhona, bayaphila, bayabusa futhi, but banesiphetho sabo. Khona la beyophelela khona ngelinye ilanga, khona isabelo sabo ngelinye ilanga. Qaphele ukuthi lesi sabelo sabo singakufaki nawe phakathi, ngoba ubambane nabo ngezandla ngithi. Uthobela bona ngaphezulu kokuthobela umdali wezulu nomhlaba. Wenza intando yabo ngaphezulu kwenza intando kaNkulunkulu, umdali wezulu nomhlaba okwenza konke. Qaphela. So as I was saying, uNkulunkulu siyamdinga ngaso sonke isikhathi, ngokuba yena ungumzali ongasideli, ungumzali ongakudeli, okusinikeza okusilungele nokusifanele ngesikhathi esiyiso. The Lord always gives us okusifanele njalo, okusilungele njalo ngesikhathi esiyisona ngqo, engabheki noma elindele ukuthi khona ongamkhokela ngakho. No, akabheki lokho. So ngihlezi sihlangana ngamazi ukuthi siphane lelo themba leyo nduduzo lesibuselane lokho, ukuthi umdali wezulu nomhlaba usidaleleni. uNkulunkulu ufuna ukusisiza kanje nakanjani. Uhlezi eqaphela abantwana bakhe ukuthi banani, bashoda ngani, kubanele yini abanako. Thina sihlalele ukwaneliseka abantu baNkulunkulu, singafuni okuyise okukhulu, ngoba ukhona okuholayo ongumphathi walelizwe, uzokunikeza. You want more money? Uzokunikeza. You want more fame? Uzokunikeza. Kuya ngokuthi ulangazelelani, unganeliseki, bese kunikeza lokhu kulangazelelayo, bese yalahleka kanjalo ebukhoneni baNkulunkulu. Enzela ukuthi uqhelelane nomzali wakho, bese ekushiya kanjalo, because without the presence of Jesus Christ there is no happiness. Bona abantu bengajabulile kangaka, thuthi akajabulile emsebenzini, akajabulile emndenini, akajabulile ndawo, because ayikho ipresence kaJesu empilweni yakhe, ayikho ipresence yaMoya oNgcwele. Ngeke azajabula. Uzojabula kanjani? Uzojajuliswa yini? Because only with Christ unikeza ukuthula, unikeza injabulo ngaso sonke isikhathi. Meseduzane nawe, uyazibona ukuthi angiswele lutho, yazi angidingi lutho, ngiphelele mina manginoJehova umdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu, indaba ikanjalo. uNkulunkulu alindele lutho kuwena ngaphandle kokuthi umkhonze, umesabe, ugcine imiyalelo yakhe, uzingcwelise, uhlale ebukhoneni bakhe, wenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Ube umntwana olalelayo, ube umntwana ngaso sonke isikhathi. Lama uNkulunkulu noma lapha emhlabeni, the only time bakunikeza izinto basuke befuna ukukudoba kuphela. Akunikeze lo, akunikeza lo, khona ozokudoba, and then mase usuhleli la sesikhwameni, ayike sungowakhe.
It's just like bekuzo-initiate-wa umuntu ukuthi abheme iwunga. Uzonikeza namhlanje, anikeze kusasa, anikeze nangakusasa, nangakusasa. Bese singala eseyifuna ngampela uzobe sededela uzobe seyilangazelela yena eyifunela yena. Bese yahlala ngengajabulile nani libele langazelela izinto ade engazidingi kwasekuqaleni. So na indaba abantu baNkulunkulu. Isekuthenini uNkulunkulu wana bayaphila, but asiqaphele. Sikhetheni uJehova umdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu ngumdali wezulu nomhlaba. uNkulunkulu sithandayo sinakekelayo. Ngoba labo uNkulunkulu mhla besijikela siyozisola, mhla besilahla soba nenkinga, mhla bephenduka bebheka le sizokhala. So nje kubalekile abantu baNkulunkulu ukuthi sazi ukuthi uJehova usidaleleni. And another thing nje, I had a dream mhla 18 June mhla 18 June I woke up nje around 12. You know, when it comes to uNkulunkulu uyake alethe amazwi akhe awutshale noma akhulume in my sleep. And meletha umyalezo wakhe uthi, it was around nje 12 ebusuku. Isihloko sesithi asifanele ukususa nokukodwa emthethweni kaJehova. Nokukodwa. And I saw a dream lapho khona ngibona kulahla yonke imithetho kaNkulunkulu. I saw in a dream. Mayilahla lemithetho kaNkulunkulu kwangazuthi kuqhamuka a taxi isibuya ke back isiphethe yonke imithetho ifakwe phakathi. A taxi iyalandela. Why? Because thina noma singayisusa kangakanani uNkulunkulu uzophinda ayibuyise. Uyisuse wena sithunya, wena umfundisi angithi ayisusa imithetho kaNkulunkulu uyayilahla. uNkulunkulu uzophinda ayibuyise ngesinye isithunya. Alethe futhi omunye futhi ozoyivuselela imithetho kaNkulunkulu. Uyisuse wena mfundisi kulethe omunye futhi. Uyisuse wena kulethe omunye kanjalo. Ngobani injalo imili ngunaphakade ayiguquki. Amele futhi siyiguqule nathi. And then around 4 ekuseni I woke up with another topic ethi mfuneni uJehova esenokuthola. And ngabona abantu abaningi belandela kabuhlungu. Belandela umuntu kaNkulunkulu lapha ehlala khona. Sebefuna bani? Sebefuna uJehova because abantu baNkulunkulu there will come a time. Amos chapter 8 verse 11 indlala yezwi kaNkulunkulu. There will come a time lapho khona abantu nje bezwi kaNkulunkulu bengenandaba nalo njengamanje. Bezobe sebelifuna, beligijimela bengasalitholi. Bembiza engasekho eduzane. Ngoba only now seduzane uJehova. Only now ulindele ukusiza. Only now ulindele ukuhlala nabantwana bakhe. But if kungenzeki kanjalo njengamanje, if ungamlandeli njengamanje, ungamfuni manje senokuthola, ungambizi seseduzane manje, uzothi mase sekude ngeke usamthola. Because it's and uNkulunkulu watshela kakhulu kimi ukuthi imagine how painful uthi ulambile. Uyafika efrijini akho lutho ukukhala amanzi. Uyavula ikhabethe akho lutho. Noma kukhona kusadinga ukuthi mhlawumbe bekuphekwe. Uyovuthwa nini mhlawumbe into ekhona ubhontshisi kuphela uyovuthwa nini? That pain mhlawumbe ubuye ukhathele, mhlawumbe ubuye esikoleni, ubuye emsebenzini, ubuye kade usebenza mhlawumbe engadini, kade usebenza wakha ama blocks whatever, kade wenza umsebenzi odrainayo othatha amandla. Uyafika akunalutho, it's empty. It will be like that. Kuzoba ipain ekanjalo. Abantu sebemlangazelela uJehova kodwa bengasamtholi. Sebembiza engasekho eduzane. Sebemfuna engasatholakali. Umbuzo uthi uyamfuna yini manje esatholakala umdali wezulu nomhlaba? Uyambiza yini manje esaseduzane? Ngoba there will come a time lapho khona ezobe engasatholakali. Nalabafundisi abashindeza beshaya imithetho kaNkulunkulu beyinyathela phansi mhlawumbe ngenxa yemali, ngenxa yenkanuko, ngenxa yabantu, ngenxa whatever. They will have a problem. Ngoba uNkulunkulu uzolibele iletha nje. Uzolibele ibuyisa nje. Uzolibele ibuyisa. So asifanele ukususana noma uwodwa. Asikhonzeni uJehova. uNkulunkulu bakhona. Bagcwele. Futhi bezolibele ibanda kancane. Bathina sikhonzeni bani? uJehova umdali wezulu nomhlaba. Asikhonzeni ongcwele. Asikhonzeni uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, lo onesithembiso sokuphila okuphakade.
lo onesithembiso sokuthi ngelinye ilanga sobona umhlaba ongenasizi, ngelinye ilanga sobona umhlaba ongenasathane, ngelinye ilanga sobona umhlaba ongenakhala, ngelinye ilanga sobona umhlaba ungenayinkinga, ungenakulamba, ungenazo zonke lezi ziqalekiso ezikhona njengamanje, ngoba zikhona. But there is a world, emhlabeni omusha, whereby kuzobe singasekho konke lokho. Kaze athi nje incwadi eRevelations 21, izulu elihle nomhlaba omusha, verse 4, azisule izinyembezi, ukufa kusayi kuba khona. Imagine umhlaba la ngeke khona ukufa abantu baNkulunkulu. Imagine. So asilambeleni uNkulunkulu ukuthula, ngoba siyakudinga vele ukuthula, siyakulangazelela ukuthula ngaso sonke isikhathi. Asilangazelele uNkulunkulu wenjabulo, because siyayidinga injabulo, siyayilangazelela futhi ngaso sonke isikhathi. Asilangazelele uNkulunkulu ukukhanya, because siyakudinga ukukhanya, siyakulangazelela ngaso sonke isikhathi. Asilangazele uNkulunkulu ukuphila okuphakade, because siyakudinga. Kodwa kutholakala kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Kutholakala uNkulunkulu ongcwele, osithandayo, osihlengile, osisindisayo, osiphilisayo, osenzela konke. Futhi olindele thina ukuthi sisondele kuyena, sikhale kuyena Baba, sikhale kuyena uNkulunkulu, sikhale kuyena Msindisi, themba lamathemba, Baba oyingcwele okhazimulayo. Olindele thina ukuthi sisondele kuyena. Siyasondela na? Siyayenza nentando yakhe noma nje sithembele kwabanye uNkulunkulu mhlasimpe, noma sizirelaxele sokuthi mase sifunwa ngempela ngasatholakala. Because one thing mina engeke ngithanda ukuthi siyi-highlight, siyi-understand singabantu ukuthi asingazenzi impilo zethu zibe likhona. Ngithanda lesisho sithi better be safe than sorry. Ngcono ukuthi uhlezi uphephile kunokuthi uxolise. Singazifaki engozini thina. Hlezi uyiphephisile ukuthi hayi noma kwenzakalani ngiyazi nginoJesu, because kunokufa okuhlezi kulapha ngaphandle. Kulindele ukuthi ngangena noma yini, kulindele ukuthi kungathatha noma ubani, kulindele ukuthi kungenza noma kanjani. Sifuna ukwenza njani? Sifuna ukufica ikona qala. Because vele ukubuya kwaKristu asikwazi kunini. Mhlawumbe it's 100 years from now. But you can die anywhere. Because impilo isimfishane njengamanje. Impilo isishwankathelwe kakhulu njengamanje. So asilangazeleni ukuphila okuphakade ngokwenza intando kaNkulunkulu. Kusesemanje. Sisangakwenza. Sisahlengiwe. Ngoba lesikhathi sohamba sihambe sipheli, and mase siphelile sizozisola kakhulu. So uNkulunkulu wena bakhona abantu baNkulunkulu, ungacabanga ukuthi izinto zenziwa uJehova umdali wezulu nomhlaba. La uNkulunkulu nabakwazi ukuzenza. Izangoma ziyakwazi ukwenza izinto. Abalungu bakwazi ukwenza izinto, but lokho akusho ukuthi ukhonza bona. Ngoba uyedwa ufanele ukukhonza uJehova umdali wezulu nomhlaba, uthi uNkulunkulu unomona. uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa yena yedwa. Ufuna kwenziwe yakhe intando kuphela. Nothi abanye uNkulunkulu. So singathathi ngokubona izinto ukuthi okay, kuyenzeka nala. Hayi uthi ngihlalela cha. Hlala uhlele ebukhoneni baNkulunkulu, hlala uhlele lapha kufanelekile khona. Khona uzosisiza uzihlenge wena, ngoba it's all about you. It's all about impilo yakho. It's all about ukuthi uzofumana yini umbuso wezulu. It's all about ukuthi uzophila yini ngonaphakade. Ngani ngezenzo zakho, ngani ngokuhamba kwakho, ngani ngempilo yakho. So nje kwesibenani busise kakhulu inihlenge, hlezi nazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ulindele nina, ubiza nina, ufuna nina. So sonke masenze intando kaNkulunkulu, sonke sihlalela ukuthi siyenze vele. Akekho ongcono kunomunye, akekho omuhle, sonke si-corrupt, sonke sigcwele isono. But sihlalela ukuthi sizibuyise, sizilahle kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Siphinde sikhale kuyena sithi Baba, sicela ukuthi usisize sikuphinde kanjalo. So ezinye izinkundla zokuxhumana ulihle Themba ku TikTok,
for short clips or 10 minutes. Bese kuba uLihlithemba Wendy Mzobe ku Instagram with the same videos, and then bese kuba uLihlithemba Mzobe on Facebook lapho khona nemibhalo, and then kube khona the very short clips all 10 minutes akhona ku TikTok na ku Instagram. Kose nje ibe nani sicela ndlulise namazi nakwabanye bakwazi ukuthi bathole iqiniso nokuphulukiswa. Kose nje nisize kakhulu lamazi nje ukuthi sisizane emphefumulweni, isakhane, sikhulisane, sisondele uNkulunkulu ukuze senze njani, siphilise, sisindise, sihlenge imiphefumulo yethu. Ngobani? Umbuso wezulu usondele, indaba ingawe. Sondela kuJehova uyakubiza nawe namhlanje. Ungakhonza abanye uNkulunkulu, khonza uJehova umdali wezulu nomhlaba. Nkosi ibe nani manje uzophatha. Amen. Another thing, ukuze sikwazi ukwehlukanisa phakathi kwesandla sokumnyama nesandla sokulunga, ukuthi sicela umoya kaNkulunkulu ukulinda, sicela umoya kaNkulunkulu ukubekezela, sicela umoya wokuhlukanisa, sicela umoya weqiniso. Ngoba iwona ozosikhumbuza ukuthi no, zithibe, zithobe, linda. Mase kukaNkulunkulu uzozibonela, kuzozenzakalela. Nkosi ibe nani. Amen.